Hayi, ngiyanitshela madoda, yabona ninobuza kimi izinsizwa, eyi kubuhlungu bafethu ukuba i-stepfather seshangane. Amashangane awezwa. Ayi mina ngizwile lo mntana. Mina ngiyi-stepfather senye ingane yami incane, umncane, umncane mngaka, uchimpurani. Uchimpurani mncane ungaka. Ayi akadeleli kanje. Isikole akasifuni. Yabona manje njengoba sirelaxile la egaraji. Ungabona ngingangena ifoni manje. Bangifonela ukuthi kusasa nje akafuni ukuya esikolweni. Sifune mina ngidrive futhi ngisuke lapho lana ngiyele. Hayi bafowethu hayi. Kubuhlungu uba i-stepfather seshangane bafethu. Yabona ishangane, ishangane alifuni isikole. Yabona manje uzofaka ishangane uzolisa esikoleni ishangane liqedile isikole. Hayi mina ngakuphikisa mina. Uthi kube lula nje laze laqeda. Ngiyanitshela zingqondo, niyangiphikisa ngiyanitshela. Ubani futhi longifonelayo? Eish. Ubani futhi longifonelayo? Ayi umama, umama ulo mama walo walo mntana, umama kaShifrana. And ngiyazi uzongitshela ukuthi lo mntana akafuni ukuya esikolweni. Eish. Ufunani naye lona? Sefuna ngidrive ngiyelena manje mina eGiyani. Eish. Hey baby. Minjani baby? Yeah, hey baby. Ya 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 nakuta bulabula bulabula mona wa mina. Ichifrani. Siyenza njani asilabi kuya esikolweni futhi? Hayi mina nitamteka na nakujwera nakujwera hey baby nitamteka Chifrani nta ntana yadlaya la mina ntana KZN Chifrani. Hayi ngeke mina. Ehhe ngifuna ngimthathe-ke manje ngimse KZN ngeke phela mina uya yabona mangilokhu mangizomkhulisa njengesishangane uzosihlula. Ayi and lana ngisegaraji nginey'nsiza benginendlela manje ngihamba nge-BM. Nifamba nami na BM yami le ya red. Eish. Nikwalana Thembisa nitata nitata niyasuka kwalana nitakwalana giyani nifamba na BM ngiwari ipetrol ngiwari ngiwari inkari ngiwali inkari ngiwali ipetrol nifamba na BM 2 minutes nitakwalana. Eish. Awubulana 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 yena uri shira silabi shira xikolo. Eish. Okay hey baby, okay baby, khoma khoma phone nyata 2 minutes ntana BM relax baby nyata kwalana u ta ni kuma kahle u ta ni kuma kahle a ni fike kwalana niyamteka ntana yena la KZN xiyadelela uyadelela umntwana lo uyadelela leyo ngane leyo. Okay baby nikuteni. Eish. Mthiki mthiki ungamyendi ifokolo niyata niyata mthiki mthiki anilavi anilavi n'wana ona lava isikolo mi anilavi n'wana ona lava isikolo mi niyata baby mthiki niyata kwalani u ta ni byela ka ri umutuku wa a ri a lavi ku ya esikolweni niyata kwalani niyata kwalani alright baby ya ube bo kwalani na ku rhandza. Sharp baby. Angithi ngiyanitshela ukuthi uye futhi uShifrani bafo. UShifrani akafuni mntana and umntana akasifuni isikole umntana. Hayi sekufuneka ngidrive manje ngiyelina kodwa ayikhululeke ngiphethe i-BM ngizofika ngizofika ngifike manje. Ngaye ngize ngale BM lami leli ready. Yaba ngithi ngizorelaxa namajita. Sekushaya ikhona manje sekufuneka ngihambe ngiyele eGiyani manje mina. Eish. Ufike ubani lipompo kodwa ayikhululeke i-BM 2 minutes. Ayihluphi majita sobona ke awuthi ngivele ngiphuthume lana yabona 2 minutes ngijikela eGiyani ngibuye. Hayi. Khona thina sobe senza amaflow ningasithathi kancane manje sibona sijamba jamba emabheshini emalokishini ningasithathi kalula sibone emaphepheni ema-tv emamegazini hey ningasithathi kancane ngoba thina vele. Ya, sengifikile senimlikobhe ukwi ukwilo or yena alava isikolo ukwi ukwi yo hulo. Ngizoyigxoba lento. Ngizoyigxoba ke le. Yebo, nini inkinga yakho? Yini inkinga yakho wena? Esikolweni uhaya mntuku. Utaya. Yini inkinga yakho? Shangane elincane, yini inkinga yakho? Eh? Esikolweni Yini inkinga uhaya yakho? mntuku. Awufuni ngani esikolweni kusasa? Awufuni ngani esikolweni kusasa? Esikolweni uhaya mntuku. Utaya. Mntuku yako. Yini awuspeli mawe? Esikolweni uhaya mntuku. Utaya. Awuyingani esikolweni wena? Awuyingani esikolweni? Yini ekwenza ukuthi ungafuni ukuya esikolweni? Yini inkinga yakho? Uhaya mntuku. Eh? Awuyi esikolweni, awuyi esikolweni. Buka ukuxolisa, ukuze ungibangela ungangibangela umsindo ke mina, ungangibangela umsindo. Yini ungafuni esikolweni? Esikolweni uhaya mntuku. Esikolweni mntuku. Utaya. Eh? Yini ungalabi isikolo? Yini ungalabi isikolo ulaba ubufana ababhuti bawe uchabisa amabhasikiti nemapinati? Eh? Awulabi isikolo, why ungalabi isikolo? Awuyi esikolweni kunjani? Uya esikolweni. Ulaba kuta Joni na wena uta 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 babhiki piki la Joni. Eh? Esikolweni uhaya Piki la Joni wena. Eh? Utaya. Le ngane yo baby, le ngane funeka ngiyithathe ngihambe nayo ngiye KZN le. Le ngane funeka ngiye nayo le eNatali le. Le ngane le ngathi uma ngikhulisa ngesishangana ilungu. Sikole uyaya, ufuna ukuya ufuna ukuya ufuna ukuya egoli. Nawe njengoba bhuti bakho uthengisa ubasket nama-peanut. Eh? Uyaya esikolweni, ukugqoza kanjani lento? Ukugqoza kanjani ngayigxoba. Engiyisha awunike ibhasi bhuti lapha. Esikolweni uhaya mntuku. Yini ungalabi isikolo? Yini ungalabi isikolo ulaba ubufana ababhuti bawe uchabisa amabhasikiti nema-peanut? Eh? Awulabi isikolo, why ungalabi isikolo? Awuyi esikolweni kunjani? Uya Haya esikolweni. mntuku. Ulaba kuta Joni Utaya. uta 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 babhiki piki la Joni. Eh? Uta ulaba kuta piki la Joni wena. Utaya. Eh? Ulaba wendani? Le ngane yo baby, le ngane funeka ngiyithathe ngihambe nayo ngiye KZN. Le ngane funeka ngiye nayo le eNatali. Le ngane le ngathi uma ngikhulisa ngesishangana Esikolweni ilungu. uhaya Sikole uyaya. Ufuna ukuya ufuna ukuya ufuna ukuya egoli. Nawe njengoba bhuti bakho uthengisa ubasket nama-peanut. Eh? Esikolweni uhaya Uyaya esikolweni, ukugqoza kanjani? Ukugqoza kanjani ngayigxoba. Engiyisha awunike seshangane le. Utaya. Esikolweni uhaya Inhlonipho wena. mntuku. Mntuku waya. Uyasikolo mntuku wena. Uyasikolo mntuku wena. Esikolweni uhaya mntuku. Utaya. Goloza lento. Angithi manje sizalwa sezindala. Buyindala kanjani? Angeke umangale lento ina 3 months. Ina 3 months. Utaya. Ukugoloza kanjani? Isikolo mntuku waya isikolo. Lengane ngise ende asinakho Esikolweni ende. uhaya mntuku. Hey wena, ulaba kufamba uye Joni uyakha ama-matintlo wabantu le Joni wena. Esikolweni uhaya mntuku. Uyasikolo mntu. Utaya. Kufuneka yakhe izindlu lena kudayisa o-peanut no-basket lapha lapha edrobheni. Angeke ngivumele mina lokho. Angikuboneke le ngane ngihambe nayo eNatali. Buka buka inenkani kangakanani. Izizalo sezindala. Esikolweni uhaya mntuku. Angiyangisa ingane yazo. Ngicabanga ngisuke isipotro lami ngisuka le Egoli ngizela funa amasimba lawo. Ngizongaze ngikolozele wena. Uye esikolweni sasa. Chifulani. Chifulani esikolweni sasa wena. Nawe solaba solo solaba sele lapha South Africa khona lapha South Africa uthame urekise ma ma-peanut nama-peanut. Ngeyivumeli mina kwaleyo. Phela nikele kona nifamele na KZN nompa nompa nkofu. Esikolweni uhaya mntuku. Cabanga ngiyosela potro lami mina ngitokolozele ingane. Hey wena. Eza simfane kanjani esishangane abantu abancane bamashangane mina baby mina ngathi ngizodla ngathi le nto yethu izophela. Esikolweni uhaya mntuku. Waya waya. Sefuna ikhona eSouth Africa manje ayothengisa amaveji lona amncane kangaka. Akafuni isikole. Isikole sekubambezela. Sekubambezela isikole sofuna uyoshaya obhobo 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 uhamba uphutha amaveji la introle amaveji. Wena uye esikolweni kusasa mntu oya esikolweni wena. Esikolweni uhaya Nithama la anibuyeli KZN nithama la Giyani. Fanele nithama la Giyani. Mntu esikolweni wena. Utaya. Esikolweni uhaya mntuku. Iyayigolozi na into. Utaya.